Ngiyalela bazalwane egameni likaJesu, amen. Ngixolisela ivoice yami ke ayikho. Ngimenywe ngapha esikhawini. Ngase ngithi angizwe ukungafiki ingane kaMami hostile. Bazalwane kuncane nje kwami ukwenza inkonzo yokubonga. uNkulunkulu mayisedunyiswa uyabonga. Awu haleluya. Ngicela nje ningiphushe ngama strings bese ngiyasuka. Awu haleluya. Awu haleluya. Awu haleluya. Awu haleluya. Mina ke abangaziyo bayazi ukuthi uma wami mina ngiyingane yakaShembe. Mina nje mawubona mina ekhaya kithi ingane abantu bonyazi. Haleluya. Ngase ngenzela umusa njalo ke mama unodwela. Uma wami masebonga uNkulunkulu wakhe akayithathe enye iposture noma engamboni uthatha isithombe asibeke bese guqa ngamadolo. Angazi noma besingawuvala nomnyango bese sithatha nje iposture yodwa sizobonga ubuhle bukaNkulunkulu. Siyaye sithi mase simcalile safuna konke bese sibusela udumo ngoba thina ngokwethu asizenzanga singabantu bakhe nezimvu. Yebo kanjalo sehlelo lakhe. Ngiyacela sivalelo yamnyango sithathe nje iposture yodwa yokuzobonga nesiphithi ngiyacela sithule. Ayi ngoba ngiphakeme kodwa sizombonga uphakeme. Awukwazi ukukhuluma nenkosi uhlala esiturweni. Uma ukhuluma nenkosi uyathoba. Ngale kithi kaZulu ngeke ukhulume sisingqono baba wakho ume ngenyawo umbuka kodwa kuneposture kumele uze ngayo uma usuza kuye. Kanjalo nathi size esihlalweni sikaNkulunkulu ubaba phezu konke amakherubhi namasarafina yamhubela njalo ngokuthi ungcwala ungcwala ungcwala. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ngiyacela sithathe le posture. Angazi wena ukuthi uyayumdumise kanjani. Angazi ukuthi uyayiwenza njani mawuse altar. Kodwa mina ngiyaye ngiguqa ngamadolo. Bese ngiyambiza ongabonwayo. Ngithi hila zena shanene. Inimo shane kedo shanene. Angazi wena ukuthi uyayumdumise kanjani ubaba. Ngicela uthathe le ndlela oyayumdumise ngayo. Uma umdumisa uguqa ngamadolo uguqe. Uma umdumisa umile ume. Uma umdumisa ulale ngesisu. Sithi heni mashane heni yena ye. Niseni heni yene. Hini mane heni senene heni ye. Mashane heni. Heni nine heni nine. Jehovah Sizago mafunga kadangathi sizago phezu konke sizayigidikidini sayikhelosa asingakhathali uhubela lenkosi njalo ngokuthi ngwala besingememeze sonke sizothi ungcwele 1 2 3 ungwala ungwala ungwala. Sesizobonga unjalo
atmosphere. Ngiyajabula ngoba kugcwala abantu abasha. Sesamba ake senze umthandazo wokulanda abantu abasha abaqwile emathaveni. Ake sinyakaze kule ndawo sibalande. Unjalo. Nyakaza, nyakaza. Unyaka usuyaphela usathana uzama ukusiqeda mbamba umqinise umkhulekela uthi hamba ngalawo mandla Gideon hamba ngalawo mandla. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled. Oh, mama, all my cares and burdens, all my cares and unto you I roll. Jesus. Ningapheli bodadewethu sinane emkhulekweni asivumi ngani asivumi ngani mthandazela mbamba umqinisa asivumi ngani umoya wa depression siyawuyala umoya wawahluleka siyawuyala lalelani mimoya wasahlangezwe siza ngegama likaJesu siza ngegama likaJesu siza hamba bamunye sasiyahamba sikwazi ukuhlukana singakhulekelananga mkhulu ongakithi kunaloyo osesweni. We are in the warfare. We are in the warfare.
Jesu bevuthe emoyeni thina sonke nama bayiswa ekufe bethamba igazi lebona igazi lemfana asisaya muva asisaya muva no matter the storm siyaphaphi ibona labo besese nakhonza Jesu bevuthe emoyeni hinini noma beyiswa noma beyiswa ethambile Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Ngicela ukuthi ngoba u4 usuvele washaya, usuthanda nokuthi uganxamele. Cela sisamile kanjalo sicele uMama Ngcobo ezosibongela egameni lika Jesu ebese eyazivalela. Noma ungabe usithatha nje isikhwama sakho ubupakisha kancane bazalwane sesiyele emaphethelweni enkonzo ethu singahlala phansi ukumhlonipha uma kancane ebese ke kuba njalo. Amen. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Ngithanda ukuthatha leli thuba ukubingelela ngokukhethekileyo ubaba umoya ongcwele umnikazi walokhu kuhlangana esikukho bazalwane egameni lika Jesu bese ngemshayeleni izandla ubaba uNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen.